Kanza kwethu liyaphila. Ngithanda ngigqokele impahla ngifihlele enkampani la abavumi ngefaka social media. Hayi bafana bakuthi yabona icuno. Hayi ngiyalithanda mina icuno. Bathi uphakathi akaguga amakhosi asendulo la usukane manje. Bathi mfowethu khona wanqamfa inhliziyo ziyogoba. Kuthiwe iMarshall March isikhipha istatement esithi okwamanje iyayiqhelelanisa ukusebenza nomvamkani uManxeba. Ngensolo zokuthi kusolakala ukuthi kukhona osopolitiki akacoshe kubona amaqatha ngamabili. Yes yalazi icuno lethu icuno nina nilazi icuno nini. Nina icuno nifika nalo manje hey. Sasahlala nalo ko live icuno uTikTok. Sahlala sijahana kabi la sincokola nabo umculo la. Ubani ongeke imali bafowethu? Bathi phakathi akaguga amakhosi asendulo la usuka lini madoda. Bathi ushayisa ngamabu uzobhulaphi. Abathi licoshe mali icuno. Bathi licoshile. Basola ukuthi licoshile kodwa basaphenya. Hayi ningamphenyi ingane zakwethu. Icuno siyalazi icuno. Icuno bafowethu akukho okunye ngokulindela ecunweni. Awubani ungayike imali bafowethu. Lathi kuyigcwalisa sifuna sithole strategy ukuthi sigqokiza kanjani. Wathi lento ifuna ukungena ubusiness. Yezweni bese kokugcina ingane zakwethu sengicela ukukhuluma ngodaba laSminoff. Angivamile ukukhuluma ngendaba uSminoff ngane zakwethu according mina mfowakho uzwayo mathanda ezincane ngoba indalo thapha imisebenzi abucaza maceza ngithangiceza lesifele. Akukho okurong ngikubona mina ngoSminoff bafethu ngengoma. Yabo mina ingoma kaSminoff nesenzo sika ngangezwe lakhe senze mina isilo ngasikhonza kakhulu. Kwezinye izikhathi kunezinto ezithi mazenzeke empilweni ukuze zidlule kube khona abantu abazenza ihlaye ukuze zidlule. So umsebenzi womculo noma weartist ukucula ngento ezenzekayo ezweni akungekusha ke ngane zakwethu yabo. So lento nje eyenziwa uSminoff uyoba umlando nje ohlekisayo nasezukulwaneni ukuthi hawu isilo sake sathi hey hamba emachobeni angincenge ingcuzo yakho mina yabo. So uyeshintsha yena lento lewayenza ingoma yabo. So uyicikoze nje ngendlela yakhe bafowethu. Angiboni into errong ngoSminoff ayenze lapha. Angiboni into errong bafowethu. Iciko vele umsebenzi wayo lokho ukuthi lishintshe izinto ebukeka ziyihlazo ku social media kodwa azenza siyibuke ngenye indlela noma siyi-understand ngenye indlela. Iyona nto oyenziwe uSmiramila le. Futhi kakusha ke phela ngane zakuthi uSminoff ezenzele ingoma ekanje yabo. So ikanjalo nje ngane zakwethu. For mina cha akukho wrong ngane zakwethu le ngoma kaSminoff futhi ngiyayithanda ngiyidlala. Usukela kwimali yase-Absa ngangidlala waphela wenza lobukirikiri bakhe ngangamsiki kahle. When is coming to music wakhe ngoba futhi ezinye zengoma lezi nje kanje ezicula ngegameko ngiyayithanda ngifuna ukuqamba amakhosi yabo izenza into uyihleke uyiunderstand ngenye indlela. Usuke ingekho inhloso embi ngayo ingoma leso sikhathi. So umsebenzi wabo vele amaciko ukukhuluma ngezinto ezenzekayo yabo. So mziningi nje bafowethu ingoma ngizokhumbula kwanengoma ethi ihlala kahle emalema itetolozi yavela. Kwanengoma mfowethu Manxele eyayithi umalema unjani uzenza inkinga. So wedlobonga ngaleso sikhathi yabo. Siyabonga ngane zakwethu.